we've come to that moment we've all been waiting for. Lento le wena magcina ekhaya kucela wena ucela wena ubaba. Vele uthamba khona ubaba. Ngeke uhamba sebeach solwandle sophukuthe. Manje lo tata mayinqaba. Anganqabe nganqaba baba sizohamba sicela ubaba ukuthi siyolwandle sophukuthe niba ngaka. Ngaba no Sel Beyond no Felix no mina. Bazogada ka. Okay. No, listen, calm down. We got the likes. We were able to triple it. Come on, let's test the 10K. Yeah. And then we got 10K within 20 minutes. But now we're sitting at like 37,000.5K. Sure. So you've got a good bargain, dude. We can have your back. Yeah. But as a business, we have rules that we need to adhere to, regulations, and it's a business after all. It's a corporate environment. Oh my days, man. Unannounced, wins the campaign. Bekumele ufake umlomo omnandi ngaphansi kolilo bese simfuna khona yonke into ngangibuza ukuthi ngwazi kanjani. Wazi kanjani? Ngangibuza ngwazi kanjani. Ngicela wena Selvians. Inkinga yami ngiqinile angithatha serious. Okay, ngibone ngiphaphe. Okay. Indaba ifuna ikhale ngokuhluka. Your call has been placed on hold. Please. Hello. Yebo. Hello. Hey, Skangani. Oh, yes, man. Niyaphila? Siyaphila kunjani mfana? Hayi, siyaphila nathi. Sure. Hey, laphuma ilanga namuhla. Laphuma ilanga. Cha ngithi liphumile impela ilanga namhlanje likhuza kade ngizilokhuza la eshi weather report but hey hayibo safa ukushisa kanti senzeni. Ngiphi umcoverage yini? Hey, impela. Hayi, akukhona uthoke mthanda bengibingelela nje Khuluma. Bengibingelela nje mthanda kholuza akunakele. Kusahamba kahle ehleleni. Khuluma. Oh, I ngiyezwa impela ukuthi hayi you having a great time lapho guys. UDecember soqalile ngiyamizwa. Uqalile. Mana mthanda ngithi mina yazi la mthanda sevele ngathini angithi wazi nje wasabantu sonke sawenza amaphutha sonke sabantu lana bengidlala angithi wazi uyaqhuquzela isidlale ukuthi for abantu abalaleli uyawusiqhuquzela ukuthi secreate ama moments njalo. Yeah. So lana ngithenga create moment ngabe create moment eyiphutha. Ngathi kubalaleli uma benginikeza u10,000 like. Futhi nakhona bengazele ngingenzeke bengihlambe ngizokela inamba enkulu. Avume madoda. Ukuthi mhlambe nje engeke yenzeke bese kanti izobile yenzeke mthana. Manje sesi ngithe mina uma bengineza u10,000 like nani ngizofonela wena. Ngicela ukuthi Khuluma. Futhi nakhona bekuyinto engayilindele ukuthi Manje swami. ngathi mina uma bengineza 10,000 like mina ngizofonela. Ngithi wena bengicela mina ukuthi mase sihlanisa unyaka kwi crossover show ukuthi futhi ngiyoza na uthi cha Hawe ma ngicela kusaqinisa abantu babomtheni usaBeyonce ngiyaza ngene ngalesi sikhathi kodwa imaki khona afuna ngicela makhabazela khuluma ngicela bandla please bear with him ngiyaza ngifike ngibesemoyeni ngalesi sikhathi kodwa nje ngicela ukuthi umbekezelele ngiyazi ningi indaba mhlawumbe na ufuna uyothenga ingubo zakho uzoyiqonga ngoChristmas qhubeka ke ngabe Christmas ngithi mthana futhi more club ngisuspend ngizo-understand futhi kodwa ngithi mina la bengithi mase sihlanisa unyaka kwi big crossover show bengicela futhi mina awuthi mina abantu bathi bacela ukuthi unyaka ngihlukanise nominenhle no angizwanga mana no minenhle no Mr Magic wasethu mina ngithi besanda kuwetata engaza aphumelele yena umkhwenyana wakhe lana lo unekhandela khulu wathi bazobehleli nomndeni wakhe wase uSel Beyonce ecela ukuthi ucela ukuthi simfake endaweni yaminenhle sibe sihlotha unyaka kube mina kube uMagic kube uSel Beyonce ngase ngithi la mina mabeshwa njalo ke ngizocela kuwena also kube stop kube uSelby Yonce
bese kuba Mr Magic. yebo mthiyane. Oh, angithi manje ngisokuthumbeza sinemgomo yabona processes kunendlela esiyenze ngayo ngoba phela angithi sisihlelekile nathi as a business kumele my decision izothathwa uqale ukubuka ama strategies ethu and siqale phansi senze process and then bese check futhi ukuthi audience yethu izoreact kanjani so kube process nje elandelwayo ngisho kwakhona nje ukuthi inhlelo zima kanjani ngalesi sikhathi into lesi sihlanganise uyayazi uthumbeza le ndawo ngiyayazi mthane kodwa bese ngithi mthane mina ngoba ngiyakwazi mthiyane ukuthi bengasebenza nami mthiyane ukuthi mina ngasho nabazali nami futhi njengoba sintandane besicela mthiyane ukuthi leyo process ucimeze kanye ndimthiyane kulonyaka kanye khuluma lenta uthini self ngithi mina awusohlaza Nkosiyami awena baba 30 years ukhona kule game wenza history siyacela baba ngingenza noma yini hayi noma yini hayi uhlonipheka lo muntu lothiyando hayi sengishilo ngokomsebenzi ngingenza noma yini ngingangena noma inini mothi angize ngizobamba makhona ogulayo ngize ngizobamba mahala anginankinga ngingahlala ngingathathi ngisho ne leave njengoba ku January siyacela baba siyacela Alex Nhlanhla Mthiyane okay so kusho ukuthi njengoba nikhuluma noThumbeza uthe kuzoba kanjani ngoba umini umuntu osanda kuqala umndeni and unomntwana uthe uThumbeza kuzofike ohlelweni kube uFelix kube uSelby bese kuba uMr Magic bese umlingo wemolo or athini noma likes ngoba bewutheba 10,000 likes on Facebook I thought you'd never ask man yo are you ready to say mtsheleni 39.5k likes as we speak uyakhumula ukuthi besicela 40,000 lo 40,000 mthiyane also I'm 40,000 Oh, okay. No, I think mawubheka ukwenza kwegagasi and sihlangana 20 years ngiyakulandelayo. Yebo. Sikhamba kwi beach fest that is always successful. Amen. Khona manje yabo isiqiniseko sihlanganise kanjani. So Thumbeza kulesi sicelo sakho uma ukuthi abalaleli are in support of that. Who are we? To be endleleni yabalaleli bethu. If we got that 10 njengoba nisho nje most definitely. Most definitely. So it's official. It's going to be Uhlophe, Udo Beyonce and Mr Magic and we've seen njengoba usho nje ukuthi abalaleli bamthandile so hayi no kuzokwenzeka. Thank you so much. Sasithanda baba awuJehova awukoswenangazi awumoyengwele awubaba it is official Felix uhamba phezu kwamanzi uhamba phezu kwamanzi wafika lapha uzake wafida abantu ngofishi hayi ke into esebhayibhelini le uzake anazo incwadi le sizovesa nesimiso ke manje wafika nofishi neswama ufishi neswama ukhona iswama ngeleza insuku Mthiyane asibonge Mthiyane besicela ukuthi uNkulunkulu akubi iminyaka mhlawumbe 10 uphethe umsakazo uphinde inyuke uzugcina Mthiyane usuphethe ngisho into ethi moya ube mude ufika umzwakhe mbuni uyephezulu ube mude yebo no thank you so much Sibali sabonga kakhulu man esikhangane thank you so much ngizobe ngikhona Sibali ngibonile ku Facebook ngibonile ku Instagram njalo ukuhlonza unyaka nokuthi ngibe part of iGagas FM kodwa ke inkinga lapho inhlanya ezimbili onginika zona ke sengohamba nazo ngithi epinyo ayi kodwa ke wona lolu Thumbeza sikahle ngoba vele sigula siwe ewardini ehot awe lona ubuya eICU
Beyonce. Ay. Bengicela ukubuza ukuthi baba Sohlaza uyeza in office namhlanje ngibe ngikulungisela itiye ba. Yeah, impela kuthi ngizobele ngifike kaHabi. So we are looking forward to njengoba usho nje. It's Beyonce and Mr Magic hlukanisa unyaka 2025 to 2026 and as Asho Felix. Ungabalekela bethu bekufuna lokho definitely asibanike. Thank you. Siyabonga. Phila phakade mfowethu.